Sanibona usoka lezokhuluma umshovu wenkani ngoba nenkani umtshipoli Montana kwashugatsheni mfokandlovu ngiyabonga. Sanmema eSemtuli Stadium eholweni ngomhla ka28 June 2025 isikhathi u12 to 4 ntambama. Ungaphuthelwa uyobe khona usoka lezomfokagcuma noDelani umfokagumede eshaya igitari live lapha eThokoza. Walala wazisola wavuka mawuvuka uzosola emva kwendaba na kanjani bawube khona abanye abaculi abanandisayo ungaphuthelwa eThokoza lapho sebesinandisa khona ngiyabonga.